bandla Nkosi yami ngicabanga ukuthi ayikho i-contribution engibe nayo ngokwami mangithi ngiyabuka. Uma ngabe ethi ayikho i-contribution unamanga ukuthi umelene nokuthi ngiganwe phela. That is why, because uthi uyaganwa kusho ukuthi mina ngenzile lutho. Yazi bamndabe ngifuna ukuchaza lento. Nganginombono ngisenawo namanje ukuthi ngeke ngibe nonkosikazi oyedwa. Noma umuphi unkosikazi ohleli kuleli tafula ucontributile kulo mbono. Is only that manje kufuneka kusho mina. Ngoba manje mawubuza ukuthi iyiphi i-contribution ayenzile eyokuthi ngibe nesithembu. Leyo contribution ingaphezulu kwayo yonke enye into. Waba nabantwana. Yes. Wazinza. Yes. I mean, that's a major contribution. Exactly. And I'll never undermine your contribution. Yes. Shiba Sangfuni Kampa. Yes. Yeah.